Kodwa ke into yamila nayo. 2019 uma ngifika emculweni after i-album yami eyayinengoma uWawuthembeni, ngihlangane nabantu abaningi kakhulu ngaleso sikhathi. I think ngine nomama bey'ngane abawu-2 engihlangane nabo ngaleso sikhathi. Omunye wabo uye waya public wathi I think from 2020, yeah, ila iqala khona 2020 kuze kube manje, mhlawumbe isahamba ihambe ivele leyo nto enjalo. So ke 2020 2019 hlangane nalentokazi, mhlawumbe nokufika ukuthi kunezinkulumo ey'velayo ngazo. Ngihlangana naye 2019, bekuDisemba, eMpangeni sinegigi, then sathatha iy'thombe ngefoni yami. Kwaba ukuthi uzothi uma esevulekele ifoni yakhe bese ngiyamfonela, bese ngimthumelele iy'thombe. Hhayi, nangempela kwaba kanjalo. Kanti mhla ka-31 sizoba negigi futhi, same place. Benginamagigi amaningi-ke mina mhla ka-31 ku-2019. So ngasebenza-ke, ngangisuka eMpangeni, ngabuyela khona-ke eMpangeni lapho ngangisuka eBhila, ngasebenza khona ngo-12, 'cause ngangisebenza ngo-12 last dance eBhila, ngase ngiya eMpangeni. Uma ngifika-ke eMpangeni futhi nangempela ngiyifice intokazi ingilindile, ibisisebenzile, ilinde ukuthi sibonane. Okay, uma isisebenzile ilinde ukuthi sibonane, yayisithi icela ukungiphelezela kumagigi wami okugcina, 'cause ngase nginamagigi awu-2 eyayiseMtuba neyayisoLundi. Sihambe-ke siye eMtuba, sisuke eMtuba siye oLundi. OLundi-ke ila safike sakhathalela khona because kwase kuyisekuseni. Safike salala. Wayehamba nomunye usisi, angazi uma ukhazini wakhe noma wayewubani, eyena untokazi. Ngase-ke ngabhukhela igenge le yami engisebenza nayo, ngababhukhela nosisi lo ababehamba naye, ngase ngizibhukhela nami, salala because sasodlula thina siye eSodona Bay ngomhla ka-1. Okay, bavuke lapho, basheshe bahambe babuyele eThekwini. Uma bevuka behamba bebuyele eThekwini, siyavuka nathi sibuyele eSodana Bay. Ningixolele ngoba ngifuna ukuyiqala ekuqaleni, ngihambe ngey'gaba ngey'gaba zokuxabana kokuqala nokuxabana kwesibili nokuxabana kwesithathu, kanjalo kanjalo. Angifisi ukubiza igama lomuntu ngoba angikhulumi ngamuntu la, noma mhlawumbe angifisi ukuyithola ngisenkingeni ngelinye ilanga kube ngazi ukuthi ngikhulume ngamagama abantu. So ke bavuke babuyele eThekwini nokhazini wakhe, mina ngiyeSodwana Bay. Uma ngisendleleni eSodwana Bay, no, asilalanga ndawonye, ngiyaxoxa uphendula khona, no, asilalanga ndawonye, ngababhukhela indawo, ngazibhukhela yami indawo. Uma ngisendleleni ngibuyela eBay, ngiyeSodwana Bay, bebuyele eThekwini, kungena imessage ethi sihambe kahle kodwa I miss you. Okay, from intokazi. Bese ngithi mina vele uma sibuye eSodwana Bay siya eGreytown. Siye eGreytown. Uma siye eGreytown singabonana eGreytown uma ukuthi anicizi ngalutho ngalelo langa. Then base bethi hayi, singaya eGreytown. Mina vele eGreytown ku right because unama friends khona and kune event, ngizocela ukulokhuza, ngizocela ukukhulumela ukuthi uma ufika eGreytown bakufake estage. Hayi, nangampela sihambe sifike eGreytown, ngenzela njalo, ngizama ukuthi isitori sibe short. Sifike eGreytown, angene, sifike eGreytown. Okay, safika base kade besilindile abantu because nama artist ayesephelile. Ngimcelele ukuthi angene estage, wesaba futhi. Ngamtshela hayi, la unama fans amaningi akuthandayo. Angene estage aperform nangempela futhi ke, because waye ne hit enkulu ngalesa sikhathi and abantu bayijabulela kakhulu. Uma siqeda ukusebenza okay, masifika kwakunomngani wami engangazi ukuthi uyifan yakhe. Ngamcela ukuthi, "Mngani wami, ngizocela ukuthi ungilalisela osisi engihamba nabo ngenxa zokuthi indawo ngithe ngiyabhukha eGreytown, ama-room asekho." Ngebhadi sithe masiqeda ukuperforma, umngani wami lo engangimcelile ukuthi a alokhuze, engangimcelile ukuthi amlalise, shuthi washeshe wahamba, shuthi wafika walala ke endlini, because ngathi ngiyamfonela masiqeda ukuperforma, angisamtholi efonini. And kwamele ukuthi ngizame elinye iplan lokuthi abangani bami, because basuswe mina eThekwini beze Greytown, kumele kubalalise. Ngacela kwenye ifamily eseMatimatolo ukuthi ibalalise. Ngenhlanhla ke yayikhona indlu eyayikhona, bahamba bayolala khona, ngahamba ngayolala ekhaya. Uma ngiyolala ekhaya, then ekuseni ke uma se kulaleze, ngiya-check ukuthi anilale kahle, nani nani nani, sekumele bahambe babuyele eThekwini. Yila ke abadlula khona ekhaya kithi ukuzobona ekhaya, because abangani bami ngeke, abangani bami bafike eThekwini, baze bafike njalo emakhaya, baze bahambe bengabonanga ekhaya. So intokazi le ngikhuluma ngayo ukwazi ekhaya, iyazi kanjalo ukuthi yayihamba nami izosebenza emva. Ke ekhaya bekunoma nodadewabo. Uma-ke emehlweni vele ubengasaboni kahle, udadewabo ube friendly kakhulu, kuwukuthi uma ngabe ngifika nomngani, bekwenzeka uthola ukuthi bayaxoxa, mhlawumbe bazagcina ethatha amanamba, because uwumuntu obekhonzile ukufona-ke udadewabo kama. Okay-ke, kuhanjwe-ke kanjalo-ke, kuhlukanwe. Then uma sifike eMdlovane futhi, I think akuvumanga ukuthi abangani bami bahambe. Then sagcina eMdlovane futhi, sabhukha kho, sayithola indawo, sabhukha futhi. Ngabhukhela mina, ngabhukhela ugazi, ngabhukhela bona nodadewabo babehamba naye. Hayi, kwaba right futhi, azange sikhulume kamashelana, azange sishelane, because ngalesa sikhathi sasihloniphana ngey'ndlela ey'hlukene. Bavuka ngakusasa, bahamba baye eThekwini. Uma bebuya futhi, uma befika eThekwini, kwaba ukuthi akuhlaleke eThekwini, iTheku liyabhora, nani nani nani, bazophinda babuye beze eMdlovane, because kuhlaleke ngendlela e-right eMdlovane. Hayi ke, it's fine. That's when ke kuqala khona into kaMajola, uyabo. So makuqala into kaMajola uJanuary, uma kuJanuary qala into kaMajola, ngifuna ukuyisheshisa ngaze ngimoshela idatha. Uma ku February kuqala into kaMajola ngoJanuary, ngoFebruary kunomngane wami oneshow eGoli, sahamba saya eGoli. I think sahamba, wayeneshow ngo14 February umngane wami, sahamba kuyi Tuesday. Masifike eGoli, hayi, zonke izinto zi right, nani nani nani. Uma sifike eGoli, zonke izinto zi right, nani nani. Ntambama uma sekuzolalwa, kungena ucall back efonini yami. Khumbula kahle futhi, call back wakhona uthi, "Please call Zinhle." Ila okwakuqale khona ke ukwazana kwami naye personal, yokuthi kuvela ukuthi uwumuntu onjani. Mangena lo call back, angicela ukuthi ngibuyele kuwona, because u call back wentombazane, ngithi le number ngiyisebenzisa kuma CD cover nayo yonke into, iya kufona wonke umuntu, kubhaze wonke umuntu, angikwazi ukuvele ngibuyele nje enambeni engingayazi, uyabo, ngoba uzothi uyabuyela enambeni ongayazi, athi umuntu, "Hayi, bengifuna ukuncoma qhawe, usebenze kahle." Ngithi, "Hayi, kukulungile." Isuke lapho ke ingxabano kangangokuthi asilalanga ngalobo busuku ba Tuesday sifike eGoli, asilalanga ngalobo busuku ba Tuesday, kangangokuthi kwaze kwafonelwa. Ubafo lo owayene event ukuthi kumele ambhukhele ama flight abuyele emumva ngo Wednesday. Akasayingeni into yeshow, useyahamba because amadoda usewabonile izinja. Wafonela abantu ayenze kubona ama audition ukuthi bangabe samqasha because amadoda onke about ukulandela izinqa, awabathanda abantu besifazane. So i-experience engaba nayo ngalelanga la Tuesday ebusuku, for mina yayi enough ukuthi ngingathi it's over. Then masivuka ekseni, uright, umuntu obuyele kuma senses wakhe, uyaxolisa ukuba uhlobo lomuntu awuyena. Siqala nanokuba ne date. Okay, sivuke ekseni seMariezali, sibuye ntambama Wednesday, same thing. I know ngenzeka isilima lana, ngihlale ngayicabanga lento kahle kahle. Vele vele kusho ukuthi kukhona into efihlwayo ngalomuntu obebhazile. Saphinde saba na same problem Wednesday ebusuku yokuthi asilali futhi sibanga le ndaba yalo call back. Yes, same thing futhi, kufonelwa abantu, nani nani nani, yaliwa, amadoda izinja, nani nani nani. Bese Thursday, ishow iFriday, Monday futhi ebusuku siyalwa emini, right? Ebusuku siyalwa emini, right? Thursday ngavuka ngathi thank you, I'm done, angifisi ukuphinda ngizibone nginalo muntu wesifazane empilweni yami. Angikwazi ukulwa ubusuku bonke 3 days ulandelana. And ngavuka ekuseni ngaxoxela umngane wami Thursday ukuthi, "I'm mfethu, I think le relationship akusiyona le ebengiyifuna, futhi I don't think ngizokwazi ukuhlala nemama after i-experience engibe nayo kulesikhathi." Hayi ke, abesethi umngane wami, "Hamba ku Google, ufike useshe, umseshe nje, then there is isitori ozosithola lapho." Okay, ngahamba ngasesha, ngathola ukuthi yo, kusho ukuthi la ngingene ngingazi ukuthi imama lami liwuhlobo loni lo muntu, uyabo? But sengiyathola ukuthi uwumuntu ongayithathi nonsense, uyabo, engayithathi nje nonsense. Ninganikana inkinga isikhathi eside, udaba lenu luze luyofika kude. Okay ke, uma sibuya sa decide ukuthi hayi, siyahlukana kanjalo kanjalo. Angithi kusho ukuthi uma siseGoli phela, bekuthi uma ngabe si right, sixoxe njengabantu abathandanayo, simbathe futhi njengabantu abathandanayo. Uma sibuya kwakuthi siyahlukana, nani nani nani, kanti kuzohamba isikhathi kuvele indaba yengane, kuvele indaba yokuthi intokazi ikhulelwe. So uma kuvela indaba yokuthi intokazi ikhulelwe, sizama manje ke ukuthola i-way forward, ngoba nge-experience esibe nayo eGoli ithi sabantu manje abangaboni ngasolinye ngenxa zokuthi siphambanile kakhulu. Futhi ngangiqala ukuba ne-experience enjeya selokhu ngaba nje sebudlelwaneni bezothando. Ngangiqala ukuba naleya experience ka 3 days ngingalali. Silungisa leyo nto, sekuvela indaba yengane. Sesizama ke manje ukuthi sizoya kanjani phambili because sekunengane, kanti futhi si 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 si. Sesixabene ngalendlela. Uma kuvela indaba yengane, sisalungisa leyo nto, ngenza ifeature nomunye usisi, nomunye futhi wabafowethu ocula gospel. Angizowabiza amagama abantu. Ngenza ifeature nomunye usisi nomunye wabafowethu ocula gospel. Then angazi noma intokazi le engangibambisene nayo iyasola ukuthi kukhona yini into ewumjolo nalo sisi engicula naye, bese im inboxa, kushuthi baze baxoxeke, ithi wa ujolelani nendoda yami? Then usisi lo aziphendulele ukuthi, "No, angijoli nendoda yakho, indoda yakho ijola nosibani bani." Yabo, isho lo sisi lo etshela intokazi lena engangiphila nayo igama lentokazi noma lika sisi engase ngiphila naye ngaleso sikhathi. Iqale lapho ke indaba yokuthi akafuni lutho ke ezomhlanganisa nami, futhi akakwazi ukuba nomuntu onamantombazane amaningi eceleni, yabo. Okay ke, sibange leyo nto, asho ukuthi yena umuntu okholwayo, uzwana nezinto ezi straightforward, uyabo. Okuwukuthi ke ngoba la ngithe ngizokhuluma iqiniso, angizili ukuzozidefend, angizili ukuzokwenza njalo. Okuwukuthi uma kunjalo, sa ngishuthi ke nami ngathi kwaku wrong wami loyo ukuthi mhlawumbe ngibe nabantu abangaphezulu koyedwa ngaleso sikhathi. Kufike ke isikhathi sokuthi sixabana kanjalo, uyakholwa, akazwani nento ebhedile, nani nani nani, ucela ukuphuma, ngiphume kuye ngingakhulumi lutho nangento yengane, ngingenzi lutho. Okay, ngase ke ngiya shuthi ke I think kwadlula ba 2 months. Ey, ngazama ukuthi mfethu, ingane yakhe yokuqala le, I know mhlawumbe indaba ye pregnancy nani nani nani, ayikho into yaziyo, but into ithi kumele kube khona into ezanywayo. Asikwazi ukuxabana forever sinengane, ngoba kungenzeka ugcine mhlawumbe uteta ngendlela engekho right if aku awuzange uhlangane nomuntu wesilisa isikhathi eside before ubeletha. Okay ke, uyafeyila leyo mzamo because kwangathi siyaxoxa siyaxoxa, but wayengikwatele ukuthi sengithulile for 2 months, sengiyalokhoza, excuse, sengizobuya manje ngizozama ukuzenza umuntu oright, nani nani nani. Indaba ihambe izifike ekuthenini bekuyi COVID, if ngaphosisi ngaleso sikhathi i COVID. Kwakhona umuntu ongi-advise ngokuthi asibe live more ku Facebook ukuze singaluzi ama fans noma sihlale sisema emehlweni abantu. Ngelinye ilanga ngangena kwipanel eyayinabafowethu abakhona endimeni. Omunye bese ethi, "Hawu, sizwa kuthiwa umithisile." Uyabo, mina angisiyena umuntu olokhuzayo, angisiyena umuntu okhonze ukuthi indaba zakhe ziye public. Njengoba kuvela into ethi mina ngaphika ingane, isuka from leyo live loyo ukuthi wathi sizwa kuthiwa umithisile, yabo. Ebese ngithi mina, "Hayi, akukho lapho engimithise khona," uyabo. Futhi ke uma kuukuthi kwakuyiphutha lelo, ngifisa ukuxolisa futhi ngilivume ukuthi kwaba yiphutha lami, because angisibonanga isidingo sokuthi ngihambe ngiyovuma. Go live ukuthi kukhulunywe ngeindaba zami a private, uyabo. Isuka lapho ke into yokuthi ngiphike ingane, kuze kube kuthiwa ke ingane iyateta. Imina futhi umuntu owabalanda esibhedlela, ngabayisa elokhuzaneni, endaweni la ababezohlala kuyona. Ngafike ngashiya, ngabashiya khona. Kwase ke kuba ukuthi isimo ayekusona ngaleso sikhathi, because waye pain yokuthi aka mhlawumbe ezinye izinto zobuhlungu abuzwayo, ngiyilokhuzana, ngiyimbangela yabo lobo buhlungu. Angihlala ngaye kakhulu, ngafike ngabashiya, ngashiya izinto ezayifuneka, ngahamba. Ngase ngithatha inamba yomuntu owayekhona lapho ukuthi ngizoxhumana naye ey'ntweni ey'dingekayo, nani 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 nani. Okay ke, fast forward ke, zaqala lapho kuyinkinga phakathi kwethu, ngo sekunengane. Saqala lapho inkinga zokuthi ke manje asisaboni ngasolinye, ngenxa zokuthi sibuyela back kulesa story sokuthi ngimshiye ekhulelwe, ekubeni ngathini, yayisinezinto ezimbili lezinto zokuthi sifike saxabana eGoli, kuyimi umuntu ongekho happy ngenxa zokuthi ngithole into ebengingayazi, bese sesixabana kuloko kwesibili ese pregnant, sekuyena ongekho happy because uthole ukuthi ngiyajola somewhere. So lezi zinto zikanje manje, so babili bese singasekho happy, sixabana. So uma ngabe ke isibuya sekunengane, isithinto kumele kutholakala indlela yokuthi kwenzeke izinto eziright enganeni. Uma ngabe isencane ingane, it's fine. Ubuye uwumuntu obuya kwate, abe umuntu obuya be right. Angakwata manje, akwata kwata, but ekuseni kuse e right. And uma e right, maye right, akekho umuntu ongamfisi eduze kwakhe, because uwumuntu o-right uma ngabe right. Futhi uma engabe engasekho right, uwumuntu ongekho right, engathi awumfisi eduze kwakhe. So ke lento ihambe ihambe ekuthenini, okay, ngalesa sikhathi yayikhona into ethi sixabene because nginayo i-account, angiyifaki imali yengane, ngiyifake imali yengane, kangangokuthi ephepheni bathi uma bengifonela ngendaba yokuthi kuvela into yokuthi angiyondli ingane, ngabanikeza ama proof okuthi ingane ngiyayikhipha imali yengane, uyabo. Mina ke ngizokusho lokhu because angishilo ngathi angifuni ukuzibeka right. Mina anginayo imali eqondile yengane engiyikhiphayo ukuthi mhlawumbe lethe ngenyanga ngikhipha 1000 or 2000 or 3000, kuya ngokuthi imali kuleyo nyanga benginamalini, ebese izingane zonke ngiyihlukanisela imali elinganayo zonke. If kuwukuthi imali enginayo inela ukuthi iy'ngane kumele yithole 500 500 500 zonke, ngizinikeza 500 500 500. Ayikho ingane ekuthiwa ngizoyinikeza u-3000, enye ngiyinikeza 1000, because iy'ngane zonke ziyafana kumina. So ke ngabanikeza bephepha i-proof yokuthi ngiyayikhipha imali yengane. Uma sebebhala, ngangitshela bazoyifaka leyo nto, bangayibhala, uyabo. So ila engabona khona ukuthi ukuchaza nje iside lami ngcono ngivele ngiyeke, ngoba li livela alisebenzi, nibona bengithule sonke ke lesi sikhathi. Okay, ihamba indaba izifike ekuthenini sivumelana ngokuthi okay, December 20 2023, ngoba ngifuna ukuyivala lento ingazi beyinde kakhulu. December 2023 ngangifakela futhi ingane imali ka ka. Ka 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 yey'mpahla zakhisimusi. Okay, ngebhadi ke likhona, ngangenayo imali kahle because ngangikade ngishonelwe umama, uyabo. Ngangikade ngishonelwe umama, so iy'ngane ngangifakela ama 3.5 ya December 2023, ngifakela ama 3.5. Okay, futhi kwaba right, bonke babonga because babe si understand isimo sami ukuthi anginayo imali, so imali yengane kaChristmas, yempahla zika Christmas, kuzoba ama 3.5. Okay, kwenzeka ukuthi uma kufika kwadlula lapho, makudlula lapho wangifonela ngawo December, uyabo, wangifonela ngawo December ngokuthi uneyinamba eziningi. Uma sixabene ngiyablocka, afone ngenye. Uma sixabene ngiyablocka, afone ngenye. Uma sixabene ngiyafuya, ngiyablocka, afone ngenye. Uneyinamba eziningi. Wafona, ifoni ngayibambisa umuntu. Uma ngabe ifoni ngiyibambisa umuntu, yasuka lapha inkinga yokuthi ifoni ibanjwe umuntu kanti uyena ofonayo, uyabona. Ekuseni kwasa esekhaya, baye emnje ngasesitolo, ngokuthi angizwani nokukhuluma futhi angizwani nedrama, ngadlula nje, ngangakhuluma naye. Wayesesuka waya enhla komuzi, ngasenhla kunoma wengane yami khona lapho. Wasuka waya kama wengane yami elapha ngasenhla. Ngiyafonelwa, kuthiwa nangu eselokhuzana, nangu esekhanda inkinga phezulu kama wengane yami. Ngisuka ke futhi ekhaya, ngihambe ngiye khona ngoba ngithi ngiyokhuza leyo nto leyo. Uma ngifika khona, okay, ngahlangana naye ke esehamba, wangivimba endleleni ngenxa yokuthi ngangihamba ngeveni, ngagibela odongeni, ngadlulela ngale. Uma ngidlula, wahlehlela emotweni yami. Ngitshela ngiyibeki kahle futhi ngizokhuluma iqiniso lodwa. Inhliziyo yami ke yonakala ngaleli langa kangangokuthi ngacishe ngaphakamisa isandla futhi. Kube kuthiwa mhlawumbe ingane yayingekho, ngangizosiphakamisa isandla because bese ngimbekezela isikhathi eside. Ngasizwa ukuthi kwakukhona ingane okuyiyona eyangikhuza, ngayeka. Ngishilo ngathi angifuni ukuyibeka kahle la, ngifuna ukukhuluma iqiniso linje ngoba linjalo. Ukube kuthiwa yayingekho ingane, mhlawumbe ngangizoyithola siphunyukile isandla ngoba leya nto yayisingaphezulu kwamandla ami. Ngakhuzwa ingane. Okay, kudlule lapho uJanuary, ngithi ngifonele umuntu athi nangu uma wengane yakho engicela imali, ethi ucela ngimboleke imali, ingane ayinazo izinto. Ngithi mina, ayikulungile, khululeka, ngizolokhuza. Ebese ngivele ngifaka imali kwi-account yakhe. Angisazi noma yayi-1000 rand noma yayi-1.5, January this year, cause lo muntu usengifonelile ukuthi nangu eboleka kuyimali, uthi ingane ayinakho ukudla. Ngifaka imali yengane. I think kwadlula 2 days, kwadlula 2 days, wafona, wathi, "Oh, okay." Ngayo ukuxabana lokho wafona wathi akasafuni into emhlanganisa nami, akasafuni imali yami, akasafuni lutho. So kuma ngifaka le mali, wafona after 2 days ethethela ukuthi ngiyifakeleni imali because ubengafuni imali yami. Ngamtshela ngathi ngizwe ngabantu ukuthi uhamba uboleka imali, uthi ingane ayinazo izinto. Okay, wathi ucela ngimsendele i-account ayibuyise imali yami. Ngathi angikwazi ukusenda i-account uyibuyise imali uJanuary manje. Bakhona abantu mhlawumbe abafuna ukubuyisela iy'ngane esikoleni, nani nani nani. Cela uthathe leyo mali leyo unike whoever ombonayo ukuthi uswele noma uyayidinga leyo mali, because mina angikwazi ukuyithatha back, uyabo. Ebese athi wangitshela ukuthi akafuni imali yami. Ngithi mina angikwazi ukuzwa ngomlomo wakho mina ukuthi awufuni imali, because ku social media uhamba ungibeka njengomuntu ongondli noma ongayinakekeli ingane. So angikwazi ukuthi ngomlomo sivumelane ukuthi awuyifuni imali eqhamuka kumina, ekubeni kusasa uzohamba uyothi ingane angiyondli, ngingabi nayo proof yokuthi ingane ngiyayondla, because ngivumile ukuthi ingane ngivumile mawuthi ngafaka imali ngokuthi oh, ngiyazi ngijombile, Nkosi yami, kodwa sizohlangana lesitori. Ngokuthi December khathi engishayisile, ngahamba ngithi ngiyokwenza i-protection order kwamaphumulo. Wafona efona nomunye ubaba, angisazi noma wathi ubamncane noma wathi ubani, owathi angikwazi ukuletha amaphoyisa enze i-protection, alethe i-protection order ekhaya. Angikwazi ukwenza icala eliwu-two uma sekufika amaphoyisa elethe i-protection order kubo kukama wengane, kuzobe sengenza icala lesibili, because icala lokuqala angihlawulile, nginengane angihlawulile, then sengiletha amaphoyisa. Bacela ukuthi ngiyiyeke i-protection order, bazokwazi ukukhuluma naye, bahlale naye phansi, bamkhuze. Okay, bathi ke bahlale naye phansi, bamkhuza. Uma ke sekuyiwa wahamba ke wayofaka i-affidavit, wayokwenza i-affidavit yokuthi uyangikhulula ukuthi ngingabe ngisayikhipha imali yengane. Yes, nginayo futhi leyo affidavit, uma kuwukuthi ukhona ofuna ukuyibona, ukuthi ngoba ngikwazi ukuyisenda la. Nginayo leyo affidavit yokuthi ngingabe ngisayilokhuza imali yengane. Okay ke, it's fine, ngoba sekunento ephuma emaphoyiseni, nani nani nani. Uma ngikhipha imali yey'ngane, uma kuthi ingane ngiyinikeza 15, ngiyalinganisa, uma ukuthi ngiyinikeza 1.5 iy'ngane zami, ngithatha lo 1.5 wengane le ngiwubeke eceleni, ukuze uma ngabe usufuneka ngikwazi ukukhipha. So ke lento yagcina isithi sixhumana ngobhuti wami, because asisaxhumani thina, siyaxabana. Ubhuti wami ufika tshela ubhuti wami ukuthi yini ayidingayo, mina ebese ngiyayihambisa kwamaphumulo. Ubethumela izingane zakwabo ukuthi zizothatha leyo nto. Uma ishoda ngento, ubesho ukuthi hayi, njengamanje ingane ishoda ngo-1, no-2, no-3, no-4, no-5. Ngihambe ngiye kwamaphumulo, ngihlangane noyedwa efemelini yakhe, bese ithatha lezo zinto lezo. Kwaya ngoJune lo makuvalwe ikole, mhlawumbe nisibonile isithombe ngihleli khona nezingane zami ngoJuni, ngoba bekuvalwe ikole, bengivakashise izingane. Askisi ngenkinga ke yokuthi ngokusho kwakhe uthi baba nengxabano ekhaya nomndeni wami. Angazi, angifuni ukumphikisa futhi nomndeni wami angifuni ukuwuphikela, because ngangingekho uma kuxatshana ngokuthi baba nengxabano nomndeni wami, wazi wa decide ukuthi ingane ingabi sangena ekhaya. So uma ngivakashelwe izingane, okay, siyaxhumana ngokwengane kanjalo kanjalo. Uma ngivakashelwe izingane, ngifike esinqumeni sokuthi ey, kunezingane ezimbili ezihlala ekhaya, ozu 3. Kuney'ngane eziwu-3 ey'hlala ekhaya, so lezi ey'vakashile akuzoba bikho fair for lezi ey'hlala ekhaya ukuthi zona zihlele ekhaya noma kuvalwe iy'kole, lezi ey'suka ngaphandle zivakashile. Bese ngithi hayi, zizohlala iviki elilodwa ekhaya lezi ey'vakashile, yisabona ekhaya, bese ngeviki elilandelayo ziyahamba ziye eThekwini. Ngithumela ubhuti wami, "Bafo, ngicela ungisiza ungitshelela usisi ukuthi ngihambisa iy'ngane ngizisa eThekwini eholiday, uma kuwukuthi ku-right for yena, ngoba la ekhaya azikwazi ukungena, uma ukuthi ku-right for yena ukuthi ingane ihambe eThekwini nalezi ezinye iy'ngane, ngizocela ukuthi kuhlanganwe khona eThekwini." Okay, abese ethi hayi, akavumi, uyabo. Okay ke, ngiyikhiphe lezi ezinye ingane zihambe, ipheleke leyo trip. Uma kuphela i-trip, asende, I think angazi kwakushoda ama Coco Pops nobisi, nani nani nani. Ngithi hayi, ngizolihambisa, ngilihambise. Uma ngilihambisa, kungafiki ingane zakubo, kufike yena. Uma kufika yena, ebese ngiyabhodla nje ukuthi ey, ibhlungu kodwa lento yokuthi izingane mayihlangene enye ayikwazi ukuba khona. Ebese kuba ukuthi futhi izingane, uma ngabe ngenza izinto, kukhona ingane kufanele ihlalise eceleni njalo, uyabo. Athi hayi, ngiyakukhulula umusho njalo, ngiyayi understand ipain yakho, kusasa vuka uyothengela ingane. Hayi, ngithi ngiyabonga kakhulu, ngihambe ngiye ekhaya, ngibuye ngakusasa, ngidlule ngimthathe. Wathi ucela ukuthi sisebenzise imoto eyodwa, uzobuya ngama-taxi uma ngabe sebenza, njengoba ngisho ukuthi uma e-right uma umntanami uba right, yezwa. Futhi uma engekho right, ha, usuke engekho right. Athi ucela ukuthi sisebenzise imoto yami, sihambe ngemoto eyodwa, uzobuya ngama-taxi. Hayi ke, ngase ngithi okay, kulungile-ke. Sahamba. Uma sifika eStanger, sifike eStanger ekokugcina manje ngizoyivala. Uma sifika eStanger, sifike eStanger, impahla zengane azikho ezi right ngaleyo ndlela. Sihambe siye eBhalethu, sifike lapho sakhe sayithola khona ke impahla zengane i-right. Sathenga ke impahla zengane, kangokuthi ngaze ngabona amateku amahle abantu abadala, ngawathengela uma womntanami, uyabo. Okay, I think imali engayispenda lapho close to 7000, uma sengibala neyamateki akhe. Okay, bese I think kudlule 2, kudlule 4 or 5 days, wafona wathi usekucabange kahle, ingane yakhe ayikwazi ukugqoka ama remainder alezi ingane. So ke bafethu, akhona yini ama remainder ka 7000? Kanti nginamalini if kukuthi ukuthenga impahla zengane ngemali engaphezulu ka 6000 kubukeka as ama remainder? Okay, it's fine ke. Ngangayinaka leyo nto. Ngithe ngithi ngafonelwa ekhaya, kwathiwa impahla lezi bengiyithengile uyibuyisile, uyabo, uyibuyisile impahla zisekhaya. So ke impahla engangiyithengile zikhona namanje, zisekhaya futhi. Uma ka-Enzo oyi-one la kunina labade bengithuka, mhlampeni naye waxabana nobaba wengane yakhe. Ongenazo impahla zengane zikaKhisimusi noma ikaDisemba, cause zintsha. Ongenazo impahla zengane kaKhisimusi eyifaka usayizi owodwa ne naloya size, ngizofike ngibheka ukuthi osize bani bengane ngizomupha wona, cause akukho la engizozisa khona. Yiso sisi bami abancane banazo iy'ngane, but angikwazi ukuthi nginikeze iy'ngane zabo izinto ebengiyithengele ingane yami. Kungcono ngoba bakhona la abazwelana naye, nani nani nani, engizoziba bona lezi mpahla lezi zengane. So ke sengiyavala-ke, ivaleka kanjalo-ke into yokuthi sifika futhi la ekuthenini khona kubuyiswe impahla zengane ekade ngiyithengile, nani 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 nani, yonke into it's fine. Ngiyavuma uma kuwukuthi angizondli ingane. Mina nginey'ngane eyikhona enginazo. Why inkinga kuyingane eyodwa engingayondli, engingayenzeli lutho for 4 years? Mina ngicabanga ukuthi sonke sinento ethi no amateki awabuyanga akhe, kwabuya impahla zengane kuphela. Umntana intombazane, I think kunamateki ePuma, kunophaqa bePuma, kunamateki eNike, yeah, if ngingaphosisi, excuse ngine mina anginayo ingane eyi-1, yabo. Sengifuna sivale manje lento. Anginayo ingane eyi-1 mina, nginazo iy'ngane. If kuwukuthi lezi iy'ngane ziyangihlula noma angondli, why kunengane eyodwa enginenkinga nayo noma ekuhlala kunenkinga nayo every after 3 months? Why kungakaze kuqhamuke abanye oma beyingane kuthiwe angondli? Ezinye izinto ngiyazithula because angifuni ukuluza i-relationship noma beyingane, ngoba ukubona ingane kusuke kudepende kuma wengane. If ingane ungayihlawuleli, so ezinye izinto ngiyazithula, zibuhlungu, zimnandi, ngiyazithula because ngisuke ngenzela ukuthi ngingagcini ngiwele esayidini wrong noma ngixabana noma wengane ngendlela yokuthi angisakwazi ukubona ingane. Two, zikhona indlela, kunabantu abondla ngenkantolo, nani nani nani, uma kuwukuthi abafuni ukondla. Kungani size sibe na 4 years sikhuluma into ewukuthi mina ngondli? Why ngingayiswa enkantolo ngondle ngesondlo if ukondla kuyangihlula? Because ziningi indlela zokwenza umuntu ukuthi ondle if ukuthi akondli. So ke kuwo wonke umuntu okholwa ilesi story, why kuyena kungakaze kumfikele lokho ukuthi zikhona nje indlela zokwenza umuntu ukuthi ondle uma ngabe kukuthi akondli? Yini zingakaze zenziwe lezo indlela njalo kuhlezi ku social media? But ke ekugcineni kwakho konke bakhona abantu abakholwa lezo story, kuwukuthi futhi ke nami angeke ngize ngimvimbe umuntu ukuthi akholwe yinto asuke efuna ukukholelwa kuyona ngaleso sikhathi. Kodwa iqiniso lithi angizidefend la, futhi ngifuna ukuthi senzeni into ethi kusuka namhlanje kuya phambili. Angithi siyasizana la, siyasekana, siyazwelana, nani nani nani, ngoba mhlawumbe inkantolo iyahlupha. Ihlupha ngento eyi-one inkantolo yokuthi uma kuyofakwa into yesondlo, inkantolo ithi kubalwa mhlawumbe izinto onazo, kubalwe in uthola ukuthi mhlawumbe imali oyinikeza ingane mhlawumbe igcina sekuyimali engeke iziyisize ngalokuthi ingane. Ngifuna senzeni kanje, kube ukuthi sizobeka imali ekufanele ngiyikhokhe ngenyanga for ingane, ebese siyahamba. Noma ngakuthiwa akusayile yena, ngizoyenza lento kanje manje, ngiyibeke la ukuthi imali yengane ngiyazibophezela mina ukuthi imali yengane mina ngizoyenza ngenkantolo. Mina uzohamba yofaka ukuthi uyayilanda enkantolo noma akayilandi, because leyo kuyibeka mina kumina ayisebenzi. Ukuthi uyayilanda enkantolo noma akayilandi, imina engizoyozivulela mina icala lesondlo, futhi ngifike ngizikhethele mina ukuthi imalini engizoyifaka, cause inkantolo mhlawumbe mangayitshela ukuthi nginani nani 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 nani, ngingagcina mhlawumbe kuthiwa isondlo angikhipha u500 noma ngikhipha u400 noma ngikhipha u50 rand, ngokwemali engiyisebenzayo nezindleko enginazo mina ekhaya. Ekhaya kunamama, akunababa. Emini umuntu osebenza into esile ekhaya, kunabantu mhlawumbe abawu-20 abanakekelwa yimina, bonke labo bantu ngalo msebenzi womculo. Angeke ngikwazi ukuvuma ukuthi ufe ubulawe ngamanga aqanjwayo ngenhloso yokuthi kubulawe mina, not ukuthi khona into engingayenzi kahle, ngenhloso yokuthi mina ngicindezeleke noma kube nabantu aba against mina. Angeke mina ngondle abantu abangaphezulu ka-20 ekhaya, ngizohlulwa igazi lami. Angeke ngiyenze leyo nto. Mhlawumbe bakhona la kunini ababekhona emngcwabeni kama. Into engayisho emngcwabeni kamama mina ukuthi iy'ngane zasekhaya ngeke zize zingihlule, ngeke zize zingisinde, ngizoyithwala la ngawami amahlombe kuze kube nami kufika umhla wami wokuphela. Ngangingakhulumi ngoba ngikhuluma emngcwabeni, ngangikhuluma ngoba into engizoyenza leyo. Mina ukuyeka kwami isikole, ngayeka isikole, ngaphuma ngayosebenzela iy'ngane zasekhaya. So ke sekungathi mase kufanele ngisebenzele iy'ngane zami, ebese ngingasebenzeli iy'ngane zami, ngiyeke iy'ngane zami, ngithi ayibulawe indlala, ngibe ngakwazi ukuyeka isikole ngiyosebenzela iy'ngane zasekhaya. Ngifuna ukuthi nazi namuhla ukuthi yonke into eniyidefendayo, because manje angikwazi nokuphusha kahle umsebenzi wami ngepeace. Masathe ngiphusha umsebenzi wami, naba abantu bakhona bacomment into abayicommentayo, bacomment into abayicommentayo, sekuze kuyangiphoqa ukuthi ngiyaphendula, because kuzoposta umuntu we-event athi, "Hayi, sibhukhe usibanibani." Baya abantu nama-comment kuthiwa mkhiphe, mkhiphe, asiyi kwi-event ngoba uwukuthi nokuthi nokuthi. Ekugcineni bese kuphilwa ngani ekhaya? Lezi ezinye-ke mhlawumpe iy'ngane-ke zona ngiyabona, cause mhlampeni ezabanye mhlampeni ezabanye iy'ngane khona abanemali abakhonayo ukuthi noma ngakuthiwa mhlampeni angisenawo amandla okuzondla iy'ngane, but bangakwazi ukuqhubeka bazondla. Kukhona-ke laba abangenawo amandla, abadependele kimi ukuthi uma ngingayifakanga imali yengane ngampela kusuke kunenkinga. So uma ngivuma ukubulala noma ngivumela izinto engizibona ukuthi zizogcina zibulala umsebenzi wami, kusho ukuthi kwamina anginankinga nokuthi kube khona abantu abalambayo ngelanga ngenxa yobudedengu bami. Ukuthula bengikuthanda impela, futhi ngiyabahlonipha bonke abantu abebethi angithule, but ekugcineni kwakho konke angikwazi ukuthula, into iqhubeka every day. Okwengoma, ngibuye ngize kokwengoma. Okwengoma kuqala manje, that is why ngingakuphenduli. Last year kwi-album yami kwakunengoma eyayithi "Ibhadi Eliyinhlanhla". Wayithatha leyo ngoma wayiqondanisa naye, futhi wayenze ngathi ngikhuluma naye, njengoba namanje futhi kwenzeka ukuthi uthathe one of my songs wayiphendula engathi bengikhuluma naye. So ke izoba nini into yokuthi? Uma ngiye studio sekumele ngiyicwecwe manje, sekunama message engingasazukwazi ukuwadlula noma engingasazukwazi ukucula ngawo ngenxa zokuthi kuzoba nomuntu ozothi iculo liqondene naye. Abamaziyo noma abasaziyo sobabili from ekuqaleni bayazi ukuthi iculo elithi ibhade liyinhlanhla, askis, iculo elithi ibhade liyinhlanhla walithatha walenzelakhe, uyabo? Njengoba namanje futhi sekwenzeka same thing. Okay ke, lapho ke anginankinga because angifuni ukuthi ngithi ingoma nani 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 ekhona njengamanje, because angeke sithathe lutho ebucikweni bukasisi. Usisi uyiciko and une talent. Lokho ngicabanga ukuthi abantu abaningi abakungabazi. Namanje futhi I think ngale kwezinto eziningi angifuni ukuthi ngithi ingoma ekhona njengamanje ekhuluma ngoba bomntwana ibheke kumina, because uyi artist. Mina uma ngihlangana naye waye nengoma eyayincoma uthando, but ngahlangana naye singile. So ke uma kungathiwa ngithatha ingoma akayenze manje ngithi uyibhekise kumina, ungabe ngiganga ngaye ngoba uyiciko ngendlela acikoza ngayo, futhi angeke ngimkhethele ukuthi ucikoza ngayiphi indlela. That is why ngi against into ethi ingoma mhlawumbe ephumile ikhuluma ngami, because uma ukuthi ngingathi ikhuluma ngami ngabe ngenza iphutha, ngoba akaculeli mina, uculela umphakathi, uculela iSouth Africa, mhlambe nangaphandle kweSouth Africa. So uma kuukuthi no, azange ngikhulume into ukuthi ubani obani, uyabo? So into engishoyo into ethi lo live ngiwenzele ukuzocela la ukuthi bantu bakithi, kuyo yonke into asihlonipheni ispace somuntu, uyabo? Angisiyena umuntu okhonza into zo social media, okhonza ukuthatha indaba zakhe azise emphakathini, but namuhla ngigcina ngiyaphoqeleka ukuthi ngizohlala la for i-hour ngichaza ngeindaba zami ngenxa zokuthi ngihloniphile ispace somuntu. Ngangangena kwispace somuntu, ngayiqhubekela nento yami, but kunabantu abalandana from ngale bazophazamisa into yami ngapha yokuthi angisakhoni manje nokuphusha umsebenzi wami ngepeace, cause nabantu abangisupportayo abasazi noma manje bancoma umsebenzi wami noma balwe nabantu abakuma comments abacommenta into okungesiyo engikhuluma ngayo. So sesiyivala lento kangangokuthi ngilokhuzile ngize ngagcina ngiphoqeleka ukuyenza i-protection order futhi again kamaphumulo. Uma ngiyenza i-protection order kamaphumulo, kwafika into ethi ngiyakhuluma ukuthi ngicela ukuvala even ukuthi abe axhumane nabantu engisondelene nabo ngenxa yokuthi uhlukumeza yabona. Bangathiwa wonke umuntu engisondelene naye ukhipha ifoni yakhe akuvezele izinto ababhalela zona, kunzima manje ukuphila nami ngoba. Ukuphila nami ungathukwa noma inini kusuka manje, futhi ungalali, because uma ngabe kuthiwa sesiqalile siyakuthuka. Khululeka, singaqala ngo-11 ebusuku uzulala ngo-3. So kwenzeka ukuthi kunomuntu engiphila naye, ngempilo yami ya private engiyiphilela naye nami, lapho ngijabula khona, nani nani nani. So wathola ukuthi ngiphila nomuntu owusibanibani wakasibanibani, wangenela kuye, mhlawumbe nabona emphostile even kwi-social media, wangenela kuye, wangenela kuye. So uma ngiyovula i-protection order mina kwamaphumulo, kwathiwa naye lo muntu engiphila naye, if kuwukuthi uyamharasa, akeze naye azozivulele yakhe i-protection order, because angikwazi mina ukuvula i-protection order eyodwa yabo bonke abantu. So I think nabona ke ivideo sekushuthwa imoto, kungazi ukuthi umuntu engiphila naye uze wazongena ey'ndabeni zami, noma ungiphelezelile mangiyo discuss imatter yengane. Cha, wayengaphelezelile, mina naye wayebizwe enkantolo ukuthi azozivulela icala ngokwakhe ngoba uyahlukumezeka. So ke ngelanga kule protection order sibuya, I think wabuya wazo post ukuthi enkantolo, thank you ngenkantolo yakamaphumulo ngokuvuma ukuthi ngingabe ngisayibona ingane. Cha, inkantolo ayizange isayine leyo nto leyo, ayikho futhi into eyakhuluma ngaleli yalanga. Kwakubuya ukuyosayina i-protection order, nayo futhi aseyiphulile imigomo yayo i-protection order. Ukube kuthiwa ngumuntu omubi mina, ngabe sengihambile ngayombopha, because useyiphulile vele imigomo ye-protection order nezinto ezayibhalwe kwi-protection order. But angikwazi ukuyombopha because uhlala nengane yami. Egcineni kwakho konke, angikwazi ukuthi ngithi ngiyomvulela icala, nani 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 nani, ngoba uhlala nengane, because kwashiwo kwathiwa icala le-protection order alithethwa, 10 years oyihlalela. So uma ngabe kuthiwa okay, khona uthi umithisa kanjani umuntu ongamthandi? Cela ukukuphendula, sisi wami, ayikho into ethe ngangingamthandi, ayikho into enjalo. Awukwazi ukulala nomuntu ongamthandi. Ithi into yami kwi-trip yaseGoli ila engabona khona ukuthi angeke size sihlalelana. Ayikho into ethe ngangingamthandi. Uma ukuthi awuzwanga kahle, ngiyaxolela, kodwa phela bengisabuya nasemsebenzini, ney'ndlebe mhlampeni beyingakagezeki kahle, sisi. Ngenzeka kube mhlampeni ulalele ungakayigezi indlebe, wangayithola into engiyichazile. Ngishilo ukuthi ayikho into ethe ngangingamthandi. Ngithe into eyenzeke eGoli ya iyona eyenza ukuthi kuze kufike la ekuthenini khona siyahlukana ngeyindlela. So ke sesivalile manje kuyo yonke into. Ngifuna ukuthi sengihamba nje, nizoba khona, nibe ofakazi bokuthi lento yengane ngizoyithatha mina kweyami into, ukuthi ngizoya imali angeke ngisayibeka kumina. No, angimtalapho usisi. I think ulalele ephuthuma, mhlawumbe ejaha ukuphendula, yabo. Iyona into enkinga. Ngizoya ngiyo enkantolo mina, imali sengizoyikhokha enkantolo, ukuthi uyayilanda noma akayilandi, but okusalayo ngizobe ngiyikhokha khona. Futhi ngiyafisa sengazi ukuthi inkantolo ingangivumela, uyabo. Uyabo, mhlawumbe ke eyaba no 5 months, nani nani nani, lezo futhi indaba zami, uyabo, za private, ukuthi mhlawumbe nginezingane eziwu10 noma eziwu5. Ikhona yini into ethi uma ungondlelwa hamba ukhulume indaba zomuntu, zokuthi namuhla wenzeni, kusasa wenzeni, ngale langa wenzeni, engabe uyahamba uyomvulela icala lokuthi akondli, kube nendlela yokondla? Uyabo, ukuthi eceleni ngenze ini nobani, I don't think lokho kusuke kubathinta mhlawumbe oma bengane zami, noma mhlawumbe umuntu ekusuke kumthinta umuntu engiphila naye ngaleso sikhathi, okusuke kukuthi ke uyena mhlawumbe okumele aphatheke kabi, aphathe ukuthi ngizothola ingane ngaphandle, noma mhlawumbe ngibanjwe ngijola kuphi nakuphi. Lokho ke mhlawumbe uma ngathiwa sekukhona umuntu obuyayo othi uzongithukela ukuthi kuthiwa ngimithisile, kunomuntu ona 5 months ongimithe, omithi lo muntu, ngingambona ukuthi isibhukubhuku, ngoba phela awukwazi ukuzokalela abantu ukuthi baphile kanjani. La sikhuluma indaba yengane. Uma kukuthi indaba ingengane, why kumele kulandwe iy'ndaba zami ey'seceleni zokuthi ngenzeni, ngenzani, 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 uyabo? So ke bafethu, ngicela ukuvalelisa, ngibonga kakhulu kunini ebenikhona. Bese futhi ngiyayisho lento ukuthi la bengazile ukuzofuna i-side lenu, futhi bengazile mhlawumbe uzoqala izimpi, nani nani nani. Njengoba ngishilo ukuthi into mhlawumbe ngizoyichaza kunina, ingoma ethi "Ibhade Leyinhlanhla" yayingabhekile kumuntu, ingoma ethi "Diyema Umntanami" yayingabhekile kumuntu, nanokuthi mina nginoma beyingane, not uma wengane. Njengoba nginoma beyingane, why laba abanye oma beyingane bengasho ukuthi ibheke kubona le ngoma, if kuwukuthi kukhona ekufana thinteke, uyabo? Because mina nginoma beyingane, why ke bonke labo ma beyingane bangalwi nami ukuthi why uthi, uyabo? Into engifisa ukuyisho mina, sinamabhizinisi ahlukene, siyawapromotha ngey'ndlela ey'hlukene. If umuntu ebona ukuthi unto encane as i-brand ngingakhona ukupromotha ngayo ibhizinisi lami, kuyimanje ngigqokile nathi impahla, ngiyi-ambassador ye-brand, because i-brand yangibona ukuthi ngiyi-brand, ngingakhona ukubapromothela i-brand yabo. So-ke uma kunomuntu obonayo ukuthi eish, ithalente lami mhlawumbe selilele intuli, ngingakwazi ukulithintitha ngalo muntu, akusilona icala lokho. Masikandi kuhlezi kwenzeka, uthola ukuthi omasikandi baxabene, kwaziyo ukuthi babangani, omunye uvele wathuka omunye because uyabona ukuthi ukukhuluma ngaye kungamsebenzela, uyabo? So ke njengamanje cela ukuvalelisa kunina, ngisho futhi ukuthi ayikho ingoma engi-against yona, especially mangabe mhlawumbe kusuke kuthiwa ithinta umuntu engimaziyo. Ngiyangifisa ukuthi ibe successful into yakhe, kangangokuthi mina sengathatha isinqumo sokuthi ngoba idrama angizwani nayo, i-event mangabe isuke inayo umama womntwana, angiyi kuyona leyo event. Yabona, kune event esesitenga kule weekend esiya kuyona mhla ka-16, bangibhukho bakhona, ngabatshela ukuthi ngoba sangibonile iposter ukhona, ngizocela ukungayi mina, ningangiqashi. Ngibonile ke futhi kune event engiqashwe kuyona, bese ngiyivumile ibooking yakhona ese ekwamaphumulo ngomhla ka26, nayo futhi ngizobabhalela abantu bakhona, ngicele ukuphuma kuyona ngoba into ene drama ngizwani nayo. Ngiziphilela nje impilo yami engiyiphilayo, ngizenzele lokho engikwenzayo. Ukuthi ngimithise 8, 9, 10, 11, 12, impilo yami leyo. So nabo ngizobabhalela futhi ngibacela ukuthi hayi, ngicela ukuphuma kuleya event because angifuni bakhiphe yena ngoba yena uhlala nengane. Uma esuke esebenza, usuke esebenzela ingane, so angikwazi ukuthi ngithi akaphume kwi-event. Kungcono kube yimina umuntu ophumayo kwi-event uma ngabe kuwukuthi sibabili. Ngiyozama ngenye indlela because ngiyasebenza nani nani nani, ngoba into engisuke ngiyibalekela, ngisuke ngibalekela ukuthi kube ne drama. So ke siyabonga bafethu, nisale kahle. Ofuna impahla leziya, ngizobheka ukuthi impahla zini, ebese ngikwazi ukuthi ngimnikeze. Ngizobheka osayizi, ngimnikeze umuntu ozokwazi ukuyithola, ayithande. Then sizoyithatha from lapho. Ngizowushiya lo live la, ngizowusave ngoba angeke ngiphinde ngikhulume into ekhulunywa ngami ethinta ingane, uyabo. And enye into ke ithi uma ngabe sikhuluma, makuthiwa lezi zinto engizisho la zingamanga, nginawo wonke ama-proof wazo zonke lezi zinto engisho la, nginawo wonke ama-proof wazo. But uma kuthiwa hhayi, kuphuma iy'ndaba zami ukuthi ngijole nobani, ngajola nobani, ngajola nobani, ngiyindoda phela, ngeke ngihlale ngingajoli. Lokho-ke ke ngeke sikwazi ukukubalekela. Wonke umuntu emhlabeni uyajola, wonke nje umuntu emhlabeni uyajola, ajole najola naye, kuvela ingane makuvela ingane, ingaveli mayivela. Ngicabanga ukuthi wonke ama-gender, ngeke kwenzeke kuba yikho i-gender enomuntu oney'ngane ey'hlukene kubantu abahlukene. So-ke akuyonto singajajana ngayo leyo, izinto esiyifica endleleni uma siphila. Good night ingane zakwethu, nilale kahle. Ngiyabonga kakhulu ngesikhathi senu. Nibe noNkulunkulu, uNkulunkulu abe naye. No, hayi ukuthi ngiyayiduba impahla, inkinga angeke ngizenze lutho, zihleli, uyabo. And umculo niwusupporte wonke, bane-talent abaculi. Siyabonga. Angithi yabo yonke engisho, ngicela uphendule comment, usibelesele ngokuthi umithisile. Impilo yami leyo, isihlangana phi leyo nto nokuthi angondli, uyabo? Impilo yokuthi ngijola nobani ihlangana phi nokuthi angondli? Impilo yokuthi ngimithisile ihlangana phi nokuthi angondli? Impilo yokuthi ngimithise bani ihlangana phi nokuthi angondli? Because lowo muntu engimmithisile sizoxoxa naye phela indaba yengane, ukuthi ngiyilungisa kanjani indaba yengane, uyabo. Impilo yokuthi ngijole nabantu abawu-10, ngizoxoxa nemama lami ukuthi manje mama ungixolela kanjani ukuthi sengijole nabantu abawu-10, uyabo. Isuke sekuyitori embili engahlangani lezo, ukuthi umithisile, nani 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 nani, wenzeni wenzeni wenzeni. Cha, sharp.